Stava, khanyisa ama light. Jesa, khanyisa bo blue light. Bajayiva umakoti ningi imali. Ibiza bo gagashe. Bafethu, we were once blessed with a very, very, very talented soul. Bafethu, ishimora. Fuka mashimane, the much money. Lalela ke. Kwesinye isikhathi ukuyitshela ukuthi wena hayi mina nje ngimiyekile ngoba nje ngifuna ukukhuluma ngizwani nomsindo. Angizwani nje vele nento nomsindo. Hayi, thothi akukho njalo. Omunye athi hey angibhedelwa ngimqonde ngqo ngathi usala. Angibhedela. Hayi, nento emele siyilungise la. Umqondo wakho ukutshela ukuthi unje kanti awukho njalo. Uyazi ukuthi lezi zinto ezivelayo kuma open centers e-chat lakho ziyalazi bayi-programming engqondweni yakho uyitshela ukuthi unjalo kanti awukho njalo ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akhasha uthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Yabona uma ngabe une open emotional system lesibiza ngesolar plexus, i-open imhlophe kwi chart lakho. Mhlambe ke mawukuthi wakwayenza human design chart reading nami. Thothi open kanje. Les center lena eyama emotions. This is the emotional center. This one. Okay? Maye mhlophe kanje kusho ukuthi wena you take in energy, emotional energy from outside, you amplify it and you multiply it by 2. Yabo? That is where you get conditioned. Okay. Ithi into angizokuwabala ama gates wonke la ngoba ngizokhuluma ngawo. Ngizokhuluma ngale center lekuthi imhlophe nje noma undefined. It's either kumuntu wakhona uma ngabe extrovert uthola ukuthi too confrontational. Uyaconfrontana nje fast noma uyayibalekela izinto ezifana nama emotional confrontation. Into ephathelene nama emotions uyayibalekela. Uyabona ispectrum isuke si-infinite. Infinite spectrum la akusonga yona indlela defined. So every infinite spectrum hayi lo ungazoyitshela wena ukuthi uyadinwa lo muntu kanti bayamdina hayi ukuthi yena odinwayo. Lento uyithatha ngaphandle. Nina niza kuyena nalento eniphethe yena afika i-amplify ngo2. Hayi buyisele akekho njalo. Uthola ukuthi ke lo muntu ngesinye isikhathi angaze ayitshela ukuthi yena uyakwazi ukudila nezinto, uyakwazi ukuletha ipeace. Kanti uyiletha leyo peace at his or her own expense. Ngokuthi athi hayi for the sake of peace nje. Hayi vele ngiyithulele nje for the sake of peace nje. Yabo? Ngaso sonke isikhathi yena uyayinqena nje into ezoba nalowo confrontation nje, into ezophatha ezothinta ama emotions akhe in a very bad way. Uyayinqena nje. Yabo uvela athi hayi vele ngithule. Angiphathi mangabe ukuthi uke wathi kunento engifuna siyikhulume, kunento engifuna siyilungise. Kancane nje kunento engifuna siyilungise. Yo. Fast. The wave is going high. Adrenaline. Kazi zothi wanga sengenzeni. Nje wathi nje ngicela ukukhuluma nawe kunento emele siyilungise. Asengenzeni spike up. Ngathola ukuthi ngisho sikhuluma ke lapho into azoyikhuluma ke lapho kuvele nje kube enye into nje inhlaka nje yabona amagama wabeka nangenye indlela yabo uyafuma ama emotions akhe vela spike up abana nje defined. Kwesinye isikhathi ke that is why ezoyibalekela into ama uncomfortable into nama emotional confrontations phakathi, so uncomfortable. Yabo. Yabona ke kube ngcono ke mangabe umuntu one open solar plexus kanje. Ungacabanga ukuthi
kuyokwenzeka ukuthi ukwazi ukwahandlisha kahle ama-emotions ngendlela ethile engekona lokho engizokubalula. Yabona mangabe kukhona izinto ezithintana nama-emotions kuzoba nzima ukuyihandlisha. Kungcono ukuthi vele ungabibikho kulo environment noma ungayiboni leyo nto noma ungayizwa leyo nto, ngoba as long as uzoyibona noma uzoyizwa leyo nto suke uzoba reactional. Omungeze kube reactional vele uzobaleka, kusoku one of the two. It's either uba reactional angeke uzukwazi ukuthula noma ukuyekela nje into noma kuthiwe noma bakhulume ngawe kabi noma bakhuluma ngawe kabi noma kwenzekala uzo-reacta nasendaweni nje la ekubuye kudlalwe khona ngama-emotions abantu ukuthi bethathe certain actions. Ungaba nje umuntu okusheshayo ukuthi atrapheke, bokwakhela ama-trap la ko-marketing uyithole sowuthenga into ungayidingi, yabo. Ngoba phela vele wena awunayo i-defined spectrum njengomuntu one-defined emotional system ukuthi ahamba ine-defined spectrum ama-emotions akhe. Wena you can go all the way up, all the way down, ngoba you have no fixed way of handling their emotions. Yabona nje umuntu angakwazi nanokukuxoshisa nje, afune akutriggerishe ngoba afuna ukukhuluma into ethile noma umshaye noma wenza into ethile. Ngobani? Vela unayo indlela e-defined. Uzokwenza lokho uma ukuthi wena u-reactional ngenxa ukuthi u-open la, or phela ngithi it's either one of the two, or wena nje you are always keeping peace at your own expense. You are always keeping peace, kodwa uyathola ukuthi lento ayiphathi kahle, kodwa wena you are always trying to keep i-situation calm. Khona la ubhasta khona futhi kusoke kuzoba inkinga khona lapho ukuthi uzama ukukhipha ipeace, ngoba usubuka ukuthi kade ngithule, hayi let me voice this thing out once, and now bese uyayisola-ke izinto ozozisho lapho kusuke sekuyibhomu nje ngoba kade lento iboyileke in la, yabo. So ngaze wena uzitsheleke ukuthi wena umuntu okwaziyo ukukhipha ipeace kwi-environment, umuntu okwaziyo oyitshela ukuthi wena udiplomatic, uyakwazi ukudila nabantu, kanti nakona umata nje wena wabo, ngoba wena ubalekelane ukulokhu njanabo. Uyayibalekela lento ukuthi ezonenza inxabano, uyabo, uyayibalekela ingxabano kodwa at your own expense, yabo. Kodwa bese uyitshela lokho wena, yabo. Noma uzitshela ukuthi uvele uzitshela ukuthi uyakwazi ukuhandlisha into ezithile eziphathelene nama-emotions. Uyitshela ukuthi uyakwazi ukucontrola umuntu, uyitshela ukuthi uyakwazi, kanti lezi zinto eziphathelene nama-emotions hayi ukuthi uyakwazi ukuzenza, kodwa ziyenzeka zona at your own expense, yabo. Ekugcineni waphela kufuneka ukuthi into yenzeka at your own expense, yabo. Noma uyitshela ukuthi wena umuntu olungisayo, oyifixayo inkinga, uyitshela ukuthi nje wena hey mina ngiyakwazi ukukhuluma nabantu, ngiyakwazi ukwenza situation ibe calm, and ngiyakwazi mina ukuthi ngiclearishe nje the air, kanti awuboni ukuthi why you are too confrontational. Ngenxa yokuthi ne-open solar plexus we are too confrontational. Kancane kancane make kwenzeka into nje angathi ke nje lokhu ke kungangenzeka, angathi ke nje lokhu bekungangenzeka, yabo. Uyaconfrontana, awulindi, awukwazi ukuthi nje okay let me look at this ngenye angle, noma nje let me just nje leave it. React ukuthi uyitshela ukuthi wena you can handle those things, kanti no, you're operating from the not self. So that is why kubalulekile ukulandela i-strategy on authority sakho, whether uyi-generator noma uyi-manifesting generator noma uyi-projector noma uyi-manifester. Landela i-strategy sakho, i-strategy sakho-ke and authority njalo, strategy and authority, ngoba phela you will never know ukuthi lento iqhamuka emqondweni wami noma iqhamuka from the higher power. Awukuyenza umqondo wakho uthi lento leyo ungayingeni indaba yayo, kanti umqondo wakho loyo usho ukuthi ungayingeni indaba yalento ngoba nakho uyasaba nje, uyasaba ukuyilungisa.
yabo ngomqondo akuyona ukuthi lento eqhamuka kwi-authority yakho kanti i-authority yakho masuthi uya-check-a kahle yazi I feel like fixing this but umqondo uthi hayi ingani nje uyazi ukuthi hey kuzothiwa hey uthanda ukukhuluma and all of those things. Danko.